Bani loyo? Yabona-ke mina anginandaba ukuthi ubani okanye unamandla angakanani. Mandlakhe. Mandlakhe siveze ngoba ngiyazi uwena loyo doti. Kumele wala mani sibhekane eziqwini zamehlo njengamadoda. Kanti umsaba kangaka uMandlakhe. Oyelindiwe. Ngicela ubuye ungaphindi udlale kanjalo. Yazi ngolunye usuku uyohlangabezana nempila ithuthwa iholwa ngemhlophe ngaphambili bese uba nenkinga. Mina phela bese ngicabanga ukuthi uye lo uMandlakhe. Bese ngisho kahle ngizavele ngimthele isikhwili. Ngiyaxolisa ukuthusa sithando sami. Bengikudlalisa. Boyibheka ke nawe indlela odlala ngayo ngolinye ilanga. Dlala kanjani wena uma udlala kanje ngempela? Ezi sithandwa sami. Namanje angikakholwa ukuthi usuku lethu lize lwafika. Nazi mina sithandwa sami ungakakukholwa lokho. Kodwa unesiqiniseko ngampela Dlangamandla sokuthi yona into ekufanele siyenzile. Hawu. Yini manje nalindiwe? Sewuqala ukuba manqikanqika ngeqhinga lethu esesilihlele isikhathi eside kangaka. Cha. Yini pho Linde? Ukuthi nje ngikhathazekile. Yini ekukhathaza sithandwa sami? Sithandwa sami, angazi noma uyabona yini ukuthi ukuhamba kwethu la namhlanje kusho ukuthi siyobe sishiya impilo yethu yonke emuva. Abangani, imindeni, konke maqhawe. Kona siyothini-ke nje idlozi mangase lisifulathele? Welindiwe. Angithi uyazi ukuthi mina nawe sikufanele ngabe sila. Mina Lindiwe umndeni wakho awungifuni. Kanjalo futhi nowami awukudingi. Bathini bona abangani? Hmm? Nomakhelwana ngithi bathi alikho ikusasa elihle phakathi kwami nawe. Angisakuphathi-ke kwamandla akhe yena phela uthi uzokushada noma yona into oyifunayo leyo Lindiwe. Cha. Kodwa sithandwa sami seke wacabanga nje sengumculo odumile oduma umhlaba wonke. Yebo lokho ngiyazi ngizokwenza kodwa hayi ngaphandle kwakho. Ingakho-ke ngithi mina manje ngicela sihambe sijubalale siye la size singeke siphazanyiswe khona omunye umuntu. Komele sihambe khona njengamanje. Hey nami sithandwa sami bese ngikhathele kodwa ukhethiwe nalezi nsongo zakhe. Yini-ke bathini manje la? Useqhubeka phela ukuthi mangahlukani nawe uzongibulala. Suka. Bayeke phansi labo uyazi ovovo liyakhipha bakhuluma kushonile. Masiba likhona. Angithi uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda, ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Futhi ngizohlale ngikhona empilweni yakho ngazo zonke iy'khathi ngikuvikela futhi ngikunakekela. Phela wena uyizulu lami. Wena nomhlaba wami. Ukuboshwa oyo mina ngisaba amaphoyisa oyo mina ngisaba ukuboshwa oyo mina ngisaba amaphoyisa oyo ngithi oyo oyo mina oyo oyo ngithi oyo oyo mina oyo oyo ngiyesaba ukuboshwa oyo. Awu. Inkunzi malanga. Hey madoda. Uyihlabeza phelela eh? Isikhumba impela. Uyazi. Mangikubona unje umthwalo usobhokweni kuyacaca. Inkosi iyophendla amadlela alihlaza. Ngufisela inhlanhla ke nalapho. Uyazi mangisakhuluma nawe nje ngifikelwa umcabango wenkosazana emhlophe ngenhliziyo emnyama ngebala indoni yamanzi enamazinyalo uthothe enyathela ngabantwana. Ubuvele wena ungeke uze ube yiso ke elifanele. Yitho onyamboza abantu abakwazi ukulobola, abantu abanomnotho abebengamela leya ntombazane yakwaDlame. Uthuvi-ke lo osungitshela wona njengamanje. Uyazi into engikukhonzele yona wena Dlangamandla. Isisoko uyasazi. Uthuvi ngapha, impilo oyiphilayo ngapha. Kuyinto eyodwa nje kumina ngikugqiza iqakala konke lokho. Uyazi ngobani ke lapho nkabi yami? Thina onyambo sesiyasutha. Anginazi-ke nina odla ngamandla nenza njani ngoba amanye amadoda athi ebeka imali ebeka inkomo nibe nibeke izihluthu kusho ukuthi niyolobola ngey'nwele he? Kodwa kakulutho-ke impilo nani eniyijwayele iyona into eniyiphilayo leyo. Lalela-ke Fano ngikutshela ukuthi kini ninenkomo akukunikeza igunya lokuthi wena hamba-ke manje uchancase nanoma ikanjani emakhanda abanye abantu. Kwayikona ukuthi usanabazali bobabili akukwenzi indoda lokho. Kuyangijabulisa ukuthi uyazi ngisenabazali ababili. Lokho kuyakunika ukuthi kusukela emlandweni izizukulwane ngezizukulwane. Singoma caphuna kusale kuze kuzoba yimanje sangoma caphuna kusale akushintshe indawo. Nina ke nizingcanga nje ezidla imbuya ngothi eziphanga umdaka ekose okoze kuse ziwuphanga lowo mdaka. Zandi. Ah nakazi. Kanti ubokhululeka nje gazi izinto ezinje azenzi lutho la kuthina. Ngikufisela inhlanhla qhawe lakithi. Oh. Ngiyakuthanda nalokhu izicathulo zakho yazi. Unesiqiniseko sokuthi iy'khwama ziphephile, angeke aze azibone. Hayi khululeka sithandwa sami, uyabona la siyibeke khona angeke azayibona. Sothi masithi nje dundubala le phezulu ebese mina ngiyabuya-ke ngizolanda iy'khwama. Ngenzela phela ukuthi nanomba esihlangana naye wala esigodini angasiboni ukuthi siyahamba. Luma labo dlangamandla Zulu omnyama uyesabeka vumba lepoko liyaxoshisa likwazi ikhehla lingakabaleki. Konke seyikonka le ntaba ngoba iyadilika. Awu madoda sasishilo ukuba nathina siyofika. Hamba mna. Iyo. Vele siyayishiya impilo yethu la. Sithandwa sami, ngicela ungilinde nje khona la. Ngihambe mina ngiyolanda ikhwama la sishiye khona. Mangibuya ke sobe sesiyokhwela itekisi lapha esitobhini. Ngiyabuya. Yeah. One two. Yeah. Hello, hello, little mama. You know when I only rato laka, I will never leave you alone. Ke go tshepa ka diphiri tsaka. Even though I know that I don't have nothing, I will give you my heart. 'Cause you're my everything. You will never suffer ke le teng. Ke kgale ke tsamaya. Mafatshe kaofela, nna ke a o swela. Yeah. 'Cause you're my ride or die. Ba botse kaofela, fa ba go shela. Ngwana batho, rato la.